ukukhomba ukuphefumula kumuntu wangaphakathi. Amen. Fanele nasilizwe silalele abafundisi. Uma silalela siyophumelela bazalwane. Amen. Ngoba la sizitho zomunye nomunye. Fanele sihlanganyele ezintweni zonke, singahlanganyeli kuloko kuhle kuzwa bezokwenza. Amen. Noma ngizobona sokunalo nyama namakhiki, uyabona? We need to check ukuthi uNkulunkulu wethu ubani empilweni zethu. Yes. Ukudla noma uye. Uma kuye, Jesus must be the first one empilweni yakho. Nasihlanganyele emkhulekweni bobaba nezinsizwa. Akhuleke abathize wonke umuntu. Ngoba naye khuleka wakha ubudlelwano bakhe noNkulunkulu. Lithi lonke uma ujwayelane naye ube nokuthula. Uma ujwayelana noNkulunkulu uzokushintsha ukwazi ukuthi uphume emagroupini. Awudestroya ngoba uyolala wena ethuleni lakho. We don't need ukuthi siplease abangani bethu ngeimpilo zethu. And yet futhi sihlukane noNkulunkulu bathandekayo. So lokukhuleka kuhlanganyela nebantu khona amakhizane asuswayo masihlangene. Niyayibona lento lo manje nasingakwenzi lokusho. Sizovulana incwadi yezenzo lapha. Incwadi esijwayele nayo futhi siyayithatha uyayishare. Lithi baqinisela esifundisweni sabapostoli. Wayetheni uJesu bazalwane? Wayethambani. Abanye bethu asikwazi ukushumayela ngenxa yalento ukuthi asilahlile. Asikwazi ukubajela abantu ngathi singalashana. Khumbula uDavida uthi kuyisela ukuthokoza kwensindiso yakho ngaphakathi kwami. Umphase ngomoya ovumayo ukuze ukwazi ukushumayela abantu. Uma singahambi kahle asinawo amandla okutshela abantu ngoJesu. Yes. Akuwangilahle ebusweni bakho. Khona ngizofundisa abaphambi ngayo indlela zakho. Awukwazi ukufundisa abaphambi kwayo nawe usehlelweni lakho. So imfundiso zabapostoli umfundisi intena ethi ngiyacabanga ilesi esihambana nenze izizwe abafundi nasekuhlanganeni emkhulekweni. Uma sikhuleka la sifukamela iphefumulo yabantu elimasikhuleka siyembozwa siyembathiswa. Abadimoni ayikhalela nje uma umuntu okhulekayo ulahle konke. Uthi uma uhamba nje abantu nje bathi nje esikhopha. Because ukuhlala naye kuyakushintsha. Amen. Hallelujah bathandeka. Anginayenzi lento ezemkhulekweni ikhona. Kufanele ukuthi naye manje akadlulela siyadelela. Lithi uma sizokuzwa kuphela singenzi siyayikhohlisa. So bathandekayo lapho wozana umkhulekweni. And okunye ngifuna ukugcizelela umkhuleko wangesonto bomama asivukeni. Umsebenzi lo wakho usebenzayo kaDesire lapha kusho ukuthi ikona ozohamba nawo uye nawo ehluvini. Ngesonto awuvuki. Awuzazalwane funa sisole. This Sunday awuthandazana. Na next Sunday njalo ngena sokushunyela. Yini inkinga phela ngayizolo nangabe bajelelwa amabhodo. Ngoba lekhala kwelihlo uyoshiya ngelinye ilanga. Asibeni excited endlini kaNkulunkulu futhi sizihluphe sizohlanganyela ekseni. Emkhulekweni ekseni asikhulekela baseyibhedlele sikhulekela the presence of God. Nezwe lizobuwa. Lakithi mamhlekwa kithi. Kukhona ogogo abanesiphiwo soprofeti. Kukhona isiphiwo sokuthina ukhulekela ibandla izinto zenzeke kodwa Nkosi sihla iza nawe wena usho nini njalo awukhili awuthandazi yilokho hlobo lensindiso otholile akuhluphi nje ufika ngawo kungena ngoba ngo9 ufika ngo10 akuzalona siyadelela yazi ake siqale nasizozila ukudla lesidikente ake siphendukele kumoya ngcwele ngoba uyadabuka umuntu he is there for you. Ukuthi yonishiyela ukududuza umoya ngcwele ngiholela kulona iqiniso uyokunifundisa akakusole nani ukuthi umoya ngcwele ufika late uNkulunkulu wethu wesikhathi umama ngina 70 namhlanje enkonzweni
ngivuka ngokona past noma ngo9 and ngisuka ngiphekile akaniyekela ubuvila vuka lekuseni uNkulunkulu akasebenzi ngamavila hawu sibonile lokuphomana ngezinkophe nizenibelethi nge-makeup lozojuluka ngayo kuleli viki uledi nakuleli bazalwana njengoba nizongena ku-fasting ake nizileni nizihlambuluke umoya ngolabela logesi esithi off on asihambeni ngokujwayela bazalwane. This is the house of God and saints uzokuphila uma singalaleli khona into mamshema ingeke sisho ukuthi cha kodwa ubona ukuthi kwenza kwethu nje simelene nayo njani asisonke siyakhonza. Hallelujah. Okunye ngifuna ukunixwayisa ngakho ngizosheshe ngihlale phansi ezimweni ezizakithi ezisihlaselayo asiphuzeni futhi ngikusho everyday la mamnyeni yakumenyana restaurant aswani so ngisuke bese kuba neclip la ekhanda kamoya ngikhohle ngisho kamalanga le mamnyeni ukuthi kuJames nangishilo namanje kuJakobe 1:19 wesho ukuthi masisheshe ukuzwa sephuzu uphendule. Amen. Umama okholwayo awumani vele wesifayo nje ngisho nasemsebenzini you think before you pendula sometimes umoya ngcwele uyothi ungasho lutho athi ungayiphenduli lento ngoba uthe uzosilwela sizothula thina ungabe umuntu osheshatha ukuthela khona amavesi athulaka lo muntu alisebenza ukulunga kaNkulunkulu enqumeni futhi esithathayo ngenxa yezilimo nezimo ezizakithi ezizosinga ngoba sithi samukela uJesu impi yethu i-on Sathane. Uma vele usheshe uthatha inqumo ngenxa yezilimo uza kumoya ongcwele khona izinto esizenza futhi sisesimthambela amasithi umoya ongcwele kanti inqondo yakushina sifanele sibe omama ababheka kade ababekezelayo ekhaya la uzala khona la uhlala khona washeshe uthatha inqumo ngenxa yezimo zenzeka ekhaya ngenxa yezimo zenzeka emzini wakho ake umbuzo umoya ongcwele ngokuba uthani nishinodwa nishiya lokududuza umoya ongcwele ukuze singangene emaphutheni esingabonanga ukuthi ngangaboni ngasemkhushwa imizwa ngikwathile yabona lithi silokwazi ukududuza umoya ongcwele uyakunifundisa konke aqondise konke kusho ukuthi useduze nawe xoxa naye mbuze ukuthi umoya ongcwele ngenzeni. Amen. Ngoba sezinye zeyilingwe ziza kuwe i-test ofanele uyiphase ukuze ukwazi ukufundisa abantu. Ngikushilo nje ngingazange ngishangane nabo makoti ngoba khona izinto uma ushadile ongayibekezelele nje ngoba kunemiqhele ukuze mzubani umyeni wakho seshonile ungafisi ukuthi abuye ukuthi nkosana uhambe singayizana kahle uyayibona ukhale ngathi ukhaliswa uye kanti ukhaliswa izimo owamathi eshonile ngithi ngiyakhala wathi umoya ongcwele ukhalelayo wathi wadana ukulwela kulokuhle. Hallelujah. Wathi ukulwela kulokuhle awumkweleti wathi kwenzeka izinto ivunguvungu nephepho wahlala manje bengifuna ukuthi ngihlangane nalo makoti ningachithi imishado yenu ngoba wedwa ukhona umduduzi umoya ongcwele nabethi babumakele umduduzi umoya ongcwele lisho ukuthi wewe nkosikazi kaSithuli umuntu oseduze nawe khuluma naye umbuze nasenkonzweni endlini yokholwa ngoba sinamakhaya amathathu kusekhaya semsebenzini nasemsebenzini ngisuka yisisani ngoba kusasa uzoba yi-CEO uyephethe umsebenzi unoJesu uyayibona le nto leyo ezinye zezinto awukhululekisa futhi nje uyakhuleka kuze umoya ongcwele in your space ngoba kule container emzimba wakho kufaka uNkulunkulu usidipoze yena ngaphakathi kwakho so kwabelana nezimo uzuyilwela umoya ongcwele izolo
Anizana la izolo sikhulekele nabanye lapha kaMlisa. Wathi uNkulunkulu nizothula ningindlela ngeke ukuyena ukuthi hayi ashiya ningakho kodwa ufuna umkhokha. Bese uyona uthola ukuthi ungoshile ngiyayibona. Ukhona uMagcwele osilelayo osikhulumelayo. Nasenkonzweni kuba nezivunguvungu. Yekani ukukhonza ngobungani. Ngibhalela phansi. Yekani ukukhonza ngobungani omnyene esehamba ngawo uyahamba. La uyakhona zikhola. Uma uzazi ukuthi ubani noma sikise imvunguvungu la yasibusiswe ukuthi angiyidawo, this is my home. Yeah. La ngafika ngabona ukukhanya ngazibona khona. uNkulunkulu uzongibusisela la. Njengoba ngifundela ubudokotela imini ozokwakha lebandla. Ngoba awuzethembe uthemba uNkulunkulu ngaphakathi kwakho. Angidawo ngoba nalapha sikhona e-flying house. Hallelujah. So we need to grow. Dimukula. Ngoba this is the church of God. Yini into engenza ukuthi siphumela esibusisweni lasekuthiwa sekusetshenziswa amanzi. Uma sekuthiwa manje kufanele sikhanyisa amakhandlela abovu namhlophe. Masathi uJesu inkosi asiyindawo lesi simo sizodlula. Ngoba sizazibeli. We are just like a puzzle. Uma sokuphumelela sibongile kule puzzle eyenza tabernacle. Sizoyivala ngobani? Singabe sihamba manje simoyo kanti sibethwa mama emotional. Ngiyabonga ke bathandekayo. Ngicela nishaye izandla. Sisheshe ukuzwa sephuza ukuphendula. Hallelujah. Amen. Eyinqumeni sibe nokubheka kade. Hallelujah, nokubekezela. Ngoba lithi izinkosi uma umoya ombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Abantu abaningi abaphuma enkonzweni namhlanje bayezangoma lapha ebandleni ke. Bayezangoma. Ngoba wayicabanga ukuthi ungcono njengoba bemtshela ukuthi wena unomoya omkhulu. Umfundisi wakho ukuvalile. Hayi indlela kaSathane. Asizonizayo thina nezangoma ukuthi sengikuvalile. Ake siyekele ukukhohliswa nokugcwala wonke lamabandla. Umntwana oyakasibongile oyakabeauty akaphatheki. Ake siyekele ubanjani ke bazalwane. Ngicela sifunde incwadi yezenzo.